Makhe. Makhelwane. Makhelwane wami. Waqhamuka usungimemeza useduze namuhla, kwenze njani? Makhelwane, ngiyadlula nje makhelwane. Kwenze njani makhelwane? Qhamuka usuyirempo nje manje. Uma ngamahonde kwenze njani izulu linanje? Makhelwane, nazi mayini imbuzo. Sivele siqumbe isijalo sami singafiki. Ozesaqumba namuhla. Njengejwayelo makhelwane. Ngoba lena nje. Manje ngithi ngifuna ukuphuma la ngewindi. Ngibanjwe isipikili nje la ngaphansi la. Mana angikusize makhelwane, ngibambe lo mlenze lapha. Unyuke uye phezulu uphume. Oya, vele ngigumulele la yabo. Ugumulele khona lapha makhelwane. Mana makhelwane. Osungena ngaphakathi manje. Uthe wena uyaphuma makhelwane. Hayi phela makhelwane, ukuhlehla kwenqama kusho ukuthi yabaleka. Eh. Kusho ukuthi lenda amandla, senginamandla okuphuma nje manje yabo. Awufuna energy yokuphuma makhelwane. Uyazi makhelwane. Unamandla makhelwane. Manje makhelwane usuphuma ngesikhindi pho makhelwane. Hayi, ngokwami makhelwane la ukuthi ngigqokeni. Anginankinga. Wathini umphakathi makhelwane uphuma ngesikhindi? Bazothi ngimuza kwami makhelwane. Wena ufunani kwami makhelwane? Cha makhelwane, bengidlula nje makhelwane, phela ngibona umakhelwane. Hayi, ukuba udlulele ngaphandle. Ungedlula. Unjena kumuntu uma usumsizile makhelwane. Ngiyadlala makhelwane. Awunaso isandla. Ukhipha le bhulukwe lami. Hayi, anginaso makhelwane. Makhelwane. Manje ngikhipha njani? Ngicabanga nokuyi-renovate le ndlu yami ke. Vele ngikhanda ukuba one room oneminyango emibili. Ungene ngapha uphuma ngale, bawuthanda ukungena ngapha uphume. One room makhelwane oneminyango emibili. Yabo bezongisiza nje uba kuqumbe lesi, mhlawumbe ngaba siqumbanga lesi singale, ngabe ngiphuma ngale manje. Hayi, ngakho uphuma la, inkinga umnyango wodwa makhelwane. Hayi makhelwane. Awu makhelwane, kumele ngenze iplani ngikhiphe lapha. Hayi, akuplane makhelwane, ayangazi makhelwane, uzobona nje nayo makhelwane. Awukhipha kanje. Hayi, sala makhelwane, uyibonele makhelwane. Hey. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Hayi siyala.